Sanibona bafethu uvane lo sonomhlanje ngithola umbiko regarding i-VAR. I-VAR ke bafethu it looks like uMinister we-Department of Sports and Arts and Culture uGayton McKenzie. uGayton McKenzie engathi iqiniso lakhe uyalenza bafethu. Kuphuma umbiko yokuthiwa namhlanje i-department le bafethu si-allocate imali engango-82 million rand for i-VAR ebhola la eSouth Africa. Kade sasikhala ngebhola la ukuthi ikephi i-VAR isibekiwe imali kuthiwa this funding will enable the swift development and comprehensive projects plan training programs for referees and officials. Njoba nibona nje labafethu bayikhiphile naye ungayiphoza nje la ufunde mfethu but la basho ukuthi imali mfethu ekhishiwe imali engango-82 but ke into engikhala kakhulu ngayo ukuthi abasichazeli ukuthi lento le izoqalwa nini. Yabo abasichazeli ukuthi izoqalwa nini lento ye-VAR but kuthiwa imali esikhishiwe imali engango-82 million rand. PSL bafethu, PSL iBetway Premiership is one of the best leagues in Africa, not even one of the best league in Africa in terms of uku-organize, in terms of ama-sponsors, but we are so behind kwezinye zezinto esiyibona kumanye ama-league akhona la e-Africa. Masuyele e-Egypt ikhona i-VAR, masuyele ko-Tanzania ikhona i-VAR, masuyele ko-Morocco they have VAR, but here we don't have i-VAR. Ziningi inguquko esizoyibona, maningi ama-team esiwabona athi ukushawa kancane phela, maningi ama-team esiwaziyo awina yabo ngomkokodelo. Kodwa ke right now sekuzophuma ushintsho bafethu. Nimbona nje lawo Abongile Thomo bafethu, Abongile Thomo wayihambile la eyofunda regarding lolu daba lolu VAR. Nanginalo my sister lo, I don't know if uyena lo my sister lo obe uref la eSouth Africa, but ke Abongile Thomo ngiyambona bafethu uyena ref yokuqala ngokubona kwami ozofika nolwazi oluningi. Uyena futhi ozoba part of le program le ezobifundisa oref abaningi la eSouth Africa. I don't think banalo ulwazi oluningi le VAR, so kuyadinga ngempela bawahambe lama programs because if you remember iBafana isidlala iCOSAFA idlala la eSouth Africa. iCOSAFA idlalwa la eSouth Africa kodwa ibinama VAR board lapho khona bezohamba beyobuka khona kuscan ibhola edlalwe lokishini. Ibhola edlalwe lokishini le VAR la eSouth Africa kodwa iBetway Premiership ibingenayo VAR. So lesi bengasiso isithombe esihle ngempela bafethu for ibhola la eSouth Africa. Kuyangijabulisa kakhulu ukuzwa le indaba lezi ukuthi sekuzoba nezinguquko ezikhona. Yabo inguquko lezi ezinkulu kakhulu, kodwa ke sikhulume ngesamba semali. Isamba semali lesikhishwe la 82 million akusiyona imali encane le. Akusiyona imali encane 82 million. Mhlawumbe abanye abantu bangayibona ngenye indlela, but mina mengibheka le mali ekhishwe la akusiyona imali encane 82. Yabo angazi mhlawumbe khona bayocosha la bayocosha khona imali, but njengoba sekushiwo ukuthiwa izokhishwa le mali le for VAR. Uma ingenzeka iVAR inyawo kumele ithathwe for labantu laba abasithembisele lento le. Gayton McKenzie uyena umuntu osithembisile uMinister we-Sports and Arts and Culture. Uyena wasithembisa. Thina sasiyithulele but wasithembisa ukuthi uzosifayela iVAR. Njoba nje eseyibekile ukuthi usehlanganisa imali engango-82 million. Siyafuna ukuyibona iVAR iba khona. Ungangiconvertela leyo mali leyo mhlawumbe ngeimali zale ko-England noma zako-Europe noma zako-America. U-82 million ngabe imali enjani leyo mase uyiconvert kuyimali zaphesheya, because it seems like imali encane mase uzoyiconvert. Awuthi ngiyiconvert ngifuna ukusesa nje few seconds bese ngiyisa kwimali yaphesheya ngizwa kuthiwa u4 million rand, u4 million US dollars. Angazi noma kuyiqiniso yini 4 million US dollars ukufaka iVAR la eSouth Africa. 4 million US dollars. I think bekumele ku-invest more money. I don't think le VAR le izoba effective. Yabona nje sengishaye i-quick research ngabuya. I don't think izoba effective, but ke anything goes. Let's hope ngeke isilethele umrobho. Let's hope. Yabo, let's hope nje mfethu akuzuba khona ingxoxo eziningi, because ngiyibona mfethu isoccer zone masizosidwebela mfethu umugqa ogwegwile. Asifuna ukubona imigqa egwegwile ezodwetshwa la. Yabo mase kuvezwa ama-VAR. Isoccer zone akukho mnandi as umlandeli webhola team yakho ifika irojo ngeweekend. Ifika irojo ngeweekend team yakho mase silinda uMonday lo ozoshaya khona. Kuyofika uvuthi ahlongwani nayo wayeroba esawuref. Afika adweba umugqa ogwegwile lapha. Athi vele umdlali besewa. Ingakho kuthiwa
Kuthiwa akusiyona ipenalty because vele umdlalo besekwa akamthintanga kakhulu. Yabo izinto ezikanjalo nje ngempela besayicika sona besayicika ithi yakhe ifika ishawo mase uyolalela uvitha kuhlungu uhlungwane lapha ethatha ama side. Yabo bengasekho mnandi kanti zangijabulisa le ndaba. Ungangitshela ama comments uzizwa kanjani wena ngale ndaba. Do you think is it effective ukuthi VAR esoba nayo i4 million USD noma cha?